Sanibonani mabhinqa, sanibonani. Ungizwe umlando wasemakhulwini umongameli wenu. Ngithi cha ngiyanibingelela nje ingane zakwethu ekuseni kuyisabatha ingane zakwethu. Ngithi ke cha njengomongameli wamabhinqa wabantu abahlupheka abangala ama conflicts kubalekile ukuthi izinto ezisuke zimqoka ezweni sikwazi ukuthi siphinde siyithile ukuthi sibuye ukuthi sibheka ukuthi izinto zihamba kanjani sizokwenza lokho nje ngokungaceli umuntu ngoba sihluphekile. Ngane zakwethu nani lapha emakhaya la lihleli khona ngizocela ukuthi wonke umuntu asukume abhukule alwele inkululeko yomnotho ezweni lakhe ngoba obaba bethu bayasikhohlisa ngakho labakhohlisa ngakho at least bona they have reasons ukuthi hayi bathi hayi thina sazabalaza izwe lakhululwa thina kasikaze sizabalaze thina ngoba thina siya abantu bamanje azange sisizabalaze ehloko. So ke manje ke umzabalazo wethu ke kubaluleke kakhulu ukuthi uqondane ngqo kwezomnotho. Mangakazi mina ukuthi Colgate ikhiqizo umfo kabani, ama cornflakes akhiqizo umfo kabani, ispoon engidla ngaso ubani omanufactureyo ku benefit abani, umuntu omnyama. Leyo nto leyo esihlele ngayo eyizelezeelijeze ngilifakile angilazi ukuthi liyathungwa umfo kabani elithungelayo. Konke lokho kuyicala phambo komuntu omnyama wase-Afrika ukuthi sibe ziyigqila thina sezizwe nezizwana singakwazi ukuthi siye phambili sidlala amasela adla wodwa enza izinto ngokungenaqiniso. Ngakho ke ngithi ke kuyo yonke iminyakazo ekhona ezweni sibonile lapha ukuthi eThekwini bahlangene lapha ke iqembu elibusayo kuzwe lonke. Asikwazi ukungawafaki amehlo ethu namakhala ethu eqembini elibusayo likazwelonke ngoba they are responsible for our lives and they will be accountable ukuthi kwenzakalani ezweni. Nathi we have an interest yokwazi ukwenzakalani. Iqembu noma ngabe liphi eliphethe imali enze kahle siyonqoba, imali engenzi kahle futhi sizoxeka. Ngakho ke sikusho ngokungahlonisi ngifuna ukubakhumbuza bonke laba bantu abawuvota laphana bevotelana bodwa ukuthi bakwethu khumbula Ningizimu Afrika, khumbula usizi esibhekane nalo singazange silibeke phesha kwezilwandle kwathiwa nansi corona. Ngithi khumbula wethu sasuka lapho kwalandwa 500 billion lapha kwathiwa uza la eNingizimu Afrika uzositakula kwashika bawudla bodwa nemali emfonyo thina salanjiswa saba izinja nje eyiniko 350. Ngithi khumbula wethu sashawa sathunyelelwa ngamasosha avimba ama-tollgate avimba amamoli senziwa izwe lethu lafana nawo Sierra Leone emazweni akhahlamezwe udlame. Ngithi khumbula wethu isithunzi somuntu omnyama sagodulwa phansi. Ngithi khumbula wethu kwaboshwa ubaba uJacob Zuma. Ngithi khumbula wethu salwa saboshwa sacindezelwa sanganakwa. Ngithi khumbula wethu. Ngithi ke njengamanje engane zakwethu nina eniyovota lapha kuleli qembu leni likakhongolose sihluphekile. Ngithi njengamanje kumnyama kubomvu ngicela ukuthi nishanele yonke nomsangano wale cabinet elapha elokujaneni le top 5 la kulokujana holwa ichimfololo lesesihlezekala. Yabona azingibona umuntu oyinyanyeka ngalolu hlobo enyanyeke ngezenza enyanyeka umbuka enyanyeke ngakho konke nje. Yabo ngakho konke nje the respect is end. Ungambona uyingane zilwa noyise egcekeni, ungambona umfazi ethuka indoda yakhe phambi kwabantu okwazi ukuthi khona kwanakela kuleyo khaya indaba inofishi kanti ufishi ubole ekhaya. Ngiyanitshena ke bakwethu ngenza kwethu cela neziqiniseko sokuthi manje ntambama ikhipha usihlezekala nabantu bakhe balayisha imithwalo balayisha amankonka lawa okuthiwa angaze ngifike mina ebushini yamasenkonka na unjani scam sonke lezo scam nje iscam lo liyaphonda lezi impondo ezinde lezi ekuthiwa ezamankonka wakwezwa kuthiwa likhipha igolide lo yaphonda lutho nenyama yakho umthwaqo inyama yakho ifana nenkomo lezi esibiza ngeinzulu emakhaya. Scam is a scam. It's a scam. Ramaphosa is a scam. Is a corrupt person. Osihle nalenqudulo ekhanda yangapha enquthu okuthiwa holo kunjana oJomo Sibiya ama-scam lezo zinto zidla imali ama-scam labo bantu. So ke qalani nilungise le province nikhiphe usihlezakala nabantu bakhe bapakishe bese i-administration ezongena from now within 2 weeks. Nosho futhi ngasho kushintshwe le cabinet la wawebona icabinet anganyakaza ihlobo lokuyangena kodwa futhi ayenze lutho.
imphuphe o-HOD imphuphe o-MEC imphuphe izinto ezizwa ngimfololo lelifishane elingazi lutho. I can be a better leader and I can be even a better MEC. Ngeze ezinkulu mina kunalezi phukuphuku lezi ezilambisa abantu kabuhlungu kangaka. Kumanje kade sihlaselwe izikhukhula lapha kwaZulu. Khumbula wethu. Emvelo kwalokho kweza 1 billion. Uphi lo billion? La abantu bahlulwa ukuthi nje ubusuku nemini bakwethu kulungisa umgwaqo lawo N2 kuthiwa ngoba vele ukuhamba imfene engabaleke ngalutho akunandaba. Into abayenzile ukuthi kutholakale kuthiwa singena mahala la 11 rand enala ko 12 rand kulama toll gate tholakale sehla senyuka mahala kuwona la mahala lisehla njengo ngayo uyongibuza ungiphala ulimi uyothi masebememezela ukuthi lishone epleli billion ngoba sihla ngifuna ukuthi ngebubele thu bhaka nje sohamba mfana wakithi bye goodbye sihle sihle hamba uyahlupha hamba une-anger udakwa utshwala unama feelings umholo njalo nama feelings ngoba ngelinye ilanga uyoshisizwe if you got so much feelings if you are the leader one day you will be angry and take a decision that will destroy the whole country and don't think about the next generation. You don't have to have feelings if you are the leader. You must be a leader with no feelings, with a thinking capacity as a better politician. You will be. Never sikudingi la province futhi nalo mongameli wena nithi uzovala inkomfa kusasa ngekeze uyoshute ngasho wabona umlando kana maphoso ukuthi salokho abakhona akakaze eze kule province azokwenza nje event nje ngisho kuthiwe ka government uzozaphume njengoba ezophuma nje manje next month uzozaphume engakaze ayenze leyo nto leyo ngakho ke uzothuzwa thiwa leli billion yilo lele besihamba ngalo mahala la ma toll gate uzozizwa lezinja zamasela uzozizwa yabona we have no respect for you. Uyaqala ukuthi nizwe abantu bekhuluma kanjena ngabaholi bephethe omhlonishwa banibani honorable banibani because you are, how can I call you honorable if you are doing nothing honorable in this country, nothing honorable to our society. Siyofika sithini ngoba bamkhulu ingane zethu zosithuka ngoba sosixoxela sithi ngelinye ilanga kwaba nomholo ukuthi kwaba nokuthi bese bathi baba nenzani nahlala naneka amasende so ke manje ke rise up and act everyone in any corner of the world, any corner of South Africa, any corner of KwaZulu Natal sihle namankonkola akhe lawo gede Ramaphosa must go fuck off asibafuni laba bantu. If you want to kill us la kanjani sibulaleni phela ukuthi nina isolution ukubulala la niyobona khona ukuthi umuntu akafi la niyobona khona ukuthi umuntu akafi ngeke nibeze lutho mangaqhamuka nje ongizwe aba 1000 nje la in this country aba 1000 nje babe nalesibindi enginaso babe singawulwenza uguquko noshintsho kulelizwe sikhathele manje. We are not stupid, asifuni ama grant, asifuni emathenda, cha sifuna umnotho. We want economy. Ama right aqhamuka sepakishiwe ukuthiwa ka Caroline lezi igobhe zalomfazi ethi kuleli rice esakwabani ngoba namandiya lama asazakhelela ukuthi itash mahala liyiphele ithele abantu bamnyama liphi lo anti lelidlozi lelelo kwalo anti elakwabani lo clover lona yini ngelinye ilanga singezwa kuthiwe nje uNkulunkulu wami kunomchunu flakes. Yabona kunomchunu flakes lo corn owawa flakes owaphi because we are living a lie. We are living in the legacy of our enemies. We are living under the shadow of our enemies, that they are eating all the economy while we are getting nothing. We are sick and tired. Ngihlanya impela kodwa ingane zakwethu cela nilalele okunye bakecela iStuttgart.